Angikuthumanga. Hayi, ngisathunyiwe nami. Oh, Phuthima. Hayi, ngimshiye lapha. Umshiye wenzani? Hayi, nami ngisathunyiwe. Yeyi wena. Hayi. Dina we. Yazi nginenye ingane la. UNtsimanga. Ufika zolo usuku lonke. Bese ngithi ngiyamthuma angabuyi nento engimthume yona. Yazi uyangijwayela. Uyangihlolela phela lo mntwana. Nzima indaba uhlezi ushaya kangaka nje kulezi nsuku. Hayi, kona kunzima wena, hey. Ushaya kangaka. Hey kona mfethu kunzima yabo lapha ekhaya, hey. Ngifane ngithunywe mfethu into enzima kanjani. Ngizokwelinye ikhehla lapha yabo. Elingasile wena namakhala amabi nje. Likuxoxise undendende lapho uthunyiwe, usawuthi ukhuluma naloku nalokhu. Hawu, ukhulumela iy'ndaba ezindala ongazazi, utshele ngey'mfene zakudala zazenzani. Hey wena uyawazi. Lakhehla leli. Lona impela-ke leli nje elimbi nje. Leli ngathi Leliqothuka intshebe. Lona impela. Hayi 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 laphaya hayi kunzima kona. Nathi mangamele umtshele uma uzakhalela uma ufake lela khehla. Hey mfethu, akulula njengobusho. Hey laphaya lakhehla mfethu. Mothi yamtshela uma, hayi bo. Umuntu ofuna ukukhulumela nje umsangano, umothi insambatheka ke phela le. Usawuthi unalokho uyangishaya ke, ngenze njani? Ayikho nami mfethu into engingayenza mfethu. Hayi. Yazi mfethu nayizolo. Ngike ngibe nephupho elibi kanjani? Hey mfethu ukuze uboneke ukuthi le khehla liyingozi yazi. Qonqo. Ngena mzukulwane. Ya mzukulwane. Nayi into mzukulwane. Oh hayi. Wasebenza ke mzukulwane. Hey ke mzukulwane. Ungifice ngimatasa le. Mzukulwana. Kuthiwa sola ndimbuze ekhaya. Mana-ke mzukulwana. Uyabona thina mzukulwane thina sasizinsizwa thina mzukulwane ndikuxoxele nansi le ndaba mzukulwana. Yabona thina yabona imana-ke mzukulu. Thina sasike siphume thina sizinsi. Aphumile into ongayazi uwabamba wathi. Wathi amazinyo lawa. Vela khona. Nganginzizwa mina mzukulwane. Ah!